khona lolu hlobo olu 9% wepopulation nalolu hlobo olu 35% wepopulation. Abo lezo nhlobo lezi eziwu2 konke ezinokuyenza zinokuvele zithule bese zifikelwa yinto la ekhanda lazo bese ziyayenza without ukuthi zik-informe wena omunye on the other side. It's either ziyok-informalate noma zingak-informi at all. Why? Zibalekelani? Zibalekela ukuthi zizo-influenceka ngoba i-aura yazo vele i-repelling ayifune influence, yabo? It's very repelling. Zikwi-coconut shell, yabo? Labo ke babizwa ngama-manifesta bawu 9%. Laba bawu 35% babizwa ngama-manifesting generators. Lento yokumanifesta isho ukuthi they just initiate things out of their minds without nje ukuthi beze be-influenceke or what. They just think about something, they do it. And then when uyabuza how, mfethu, manje, I did it. Ungicabangile mina, benizokutshela after. But let me talk about those people ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi ngizana noma yini, noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli yabona. Uthi ngiqale ngabo ke laba abangama manifestors. Labo abanayo sustainable energy, yabo? I-energy yabo ihamba in spurts. Ithi vu done khathele. Mela yo rest. Yabo? Ithi vu done khathele. Mela yo rest. Ayikho consistent and sustainable, yabo? It just here initiator, impactor, and then a deal. Funa ukuphumula. Uthola ukuthi mhlawumbe upartner wakho uyiyona imanifesta. Avela suke enze into without informing you. Asisho ukuthi icelani ilento i-permission ngoba ngeke icele vele permission for nina inkinga kabi. That is why you don't want to inform, because you don't want any influence or any permission. You want to do it ngoba sekufikile ekhanda lakho vele. So i-strategy senu kodwa nina ma-manifestors, informer. That is your strategy. See, inform, because vele you think and do, yabo? But inform. Partner wakho sejoin i-gym noma useqala i-course, akasakutsheli wena usubona ngoba hawu wase udelaya manje into zezanga seyisahlangana kwase kuba khona isikhathi engasakutholi ngaso. Hayi bu, ngiqale i-course ukuthi manje uthola ukuthi the rest is history. Qale i-course noma ujoine i-gym without informing, and now we are clashing here. Kanti bekumele kube khona izinto enibonisana ngazo before ukuthi izokwenza kanjani. Akangicabanganga mina nami now I'm caught in the middle because of nje i-decision asayithathile without informing me ukuthi nami ngibe prepared. Now sengime endleleni yakhe ke mina sengimtshela ukuthi kahle hleke u1 no 2 no 3 no 4 ngeke ngize ngikwazi ukwenza njengoba ucabange wena. Njengamanje semele lento yakhe ye-gym iphazamiseke. Usetholani manje i-resistance aka-informanga. Angithi ngiyayibona inkinga ama-manifestors, informani. Ngikhuluma ngibala nani lapho nama-manifesting generator ngiyawabala ngobani. As much as wena une-manifesting capability, kusho ukuthi you can initiate things out of your mind without waiting. Kusho lokho ukuthi wena you can just wake up and say no, ngiye emakhaya. How? Uye emakhaya? Yeah, ngiye emakhaya. Kanjalo nje. Oh, mina ngibuya vele wena usuwenzi. It's all about uzibona. They just think and act. Because they are having that initiating capability, without waiting for things to come to them. It's a different case for generators, because generators have to wait for something external to come to them. But lezi sivele zicabanga nje ziye kakhulu.
akuphikiwe inform those people that are going to be impacted by that, but inform yabo. Ngoba omunye uthatha uphethe umphathi oyimanifesta, how ekseni sekunjena njalo without us knowing. Yeah, sekunje secabangile useyenza guys, nayi handout, fundani lapho, shintshile izinto. Lalela ke manifest, into ozoyithola lapho uzothola i-resistance enzima kakhulu. Uzobona ngathi abantu ba rebellious. Ngibala nama manifesting generator, my manifesting generator informa nawe yabo, ngoba uzothola i-resistance enzima kakhulu, ubone ukuthi hey labantu abayihuyi, and it's like I'm angry now, ngoba i-anger it's a not self yakho as anger as a manifest yabo. Mawunama manifesting capability nje uzoba angry izinto mangasahambi ngale ndlela ofuna ngayo. Wena muyi manifesting generator uzoba angry uphinde ube frustrated futhi, kuyoba ngathi you are hitting against the wall. Ayizwa lona. So yilo lo hlobo ke engikade ngithe ngithi ake ngikhulume ngalo lelo olumanifestayo. They are just manifesting. Sometimes they can just talk. They can just talk nje, because angithi ukumanifesta guys ilento yokuthi something comes into a physical existence yabo. It's something comes into a physical existence for us to see, feel, listen to it or touch it or taste it yabo. So they just manifest. Sometimes they can just talk it. Abanye uthola ukuthi they are controlling yabo. They are controlling. It depends ukuthi yini le ayimanifestayo. Abanye uthola ukuthi they are controlling, abanye uthola ukuthi they are doers. There is a lot that is happening yabo. But eventually nje uma uyimanifesta ibheke lento yokuinforma. Ngicabanga ukuthi kwi-chart reading ngesengake ngayenza iyodwa imanifest engake ngabhekana nayo iyodwa umuntu oyimanifest, ngoba ababaningi bawu 9% wepopulation yabo. Ama reflectors obviously yona amancane kunathi sonke awu 1%. And umhlaba before kufike labo ekuthiwa ama projector abazosiguide wawuphethwe ama manifestors umhlaba back then yabo. By the time we were 5 center beings yabo, because now we are 9 center beings. By then umhlaba wawuphethwe yilabo. I-humanity yayi-impactwa yilabo, babevele bevuke nje ba-impact. Fana nokuthi angithi uyakhumbula ukuthi last time umhlaba kahle hle bekuyilento yani nganoma kuzothiwa ilento yemonarchy ukuthi usethe yena unkosi usethe, so akasekho ukuzomphikisa. Usevuke nje walala waphenduka wavuka wacabanga lokho akucabangayo, usethi hayi ngicabanga ukuthi abantu besifazane bonke manje abenza ukuthi yabo. Usevele wavuka akabonisananga namuntu, they were manifestors. Bas impact without informing us. We are not even ready. So wawuphethwe ngama manifestors umhlaba ngaleso sikhathi ukuthi nje we are just following. We were followers for so many years. We were followers. Sifollow ama manifesta is impact avela la lavuka. Manje is not the case. Laluvukusho nje ukuthi hey la kule society sekunje, hey never akusasebenzi lokho. That is why kukhona ama projectors manje. Nina ama projectors nina nizo guide humanity, because nina ni absorb energy yethu. You can see beyond what do we need. You take our energy, you feel our pain, you like understand us, you understand the system, you understand everything. That is why nina projectors mele nibe on the know of things, on the know of people. Listen more. You don't judge. You focus on one person at a time. You master the system. You master your craft, because we are here to guide. Manifestors inform. Akuse nina phela manje eniphethe umhlaba ukuthi you can just guys impact without informing. Even upartner wakho, even ingane zakho, even abantu osondele nabo, ama colleagues akho, informa, because uzohita against the wall. Bese kuba ngathi wena hey ukhanda limtshelo kwakhe, mawuvuka vuka wenze lento efuna wena, mawungavukanga kahle yabo, kanti informa first. Danko.